Guys, ngicela sibonisane la. Siyabonisana nje sisonke, umuntu afake uvo lakhe. Waba rude, ngiyakublocka nje. Uze wazi ukuthi waba rude, wathi omunye uyahlanya, wathi omunye uyadakwa, wonke lawo mazwi ngizokublocka same time, umcimbi uphele. Ngifuna sibonisane la. Ngithi mina guys, iZimbabwe ne? IZimbabwe bekufanele i-team up neSouth Africa ukulwa nalobugebengu esibhekene nabo, ukulwa nalempi ne. Hayi ukuthi ngibafaka ey'nkingeni zethu ne, but ngokubuka kwami ne, kuwo wonke lama countries akhona, iZimbabwean, ama-Zimbabweans iwona abenefithayo. Ibona abanama-traceable businesses, ibona abanama-decent jobs ne. Ibona abanamabhizinisi lawa amancane, amakhishi, bathutha izinto, benzani benzani. Ibona abantu engiyaye ngibone ngazuthi baphila kangcono kunalaba abay'philisa ngento engaboni ubugebengu. Ningizwe kahle, I'm not going to compare them ne-AFCON because i-AFCON yenza ubugebengu vele, so ihlezi izophila kahle. But maseziza ngalaba, mangithi ngiqhathanisa kubantu abasebenzayo abavukayo everyday, bona baphila kangcono ukudlula wonke umuntu okuwukuthi naye uyavuka. Bona imisebenzi yabo injani? Ingconywana, right? I-most yabo inamaphepha. Mina nje bakhona abaningi abengibaziyo abanamaphepha, bakhona futhi engibaziyo abangenawo amaphepha, right? So into eyenza ukuthi ngirecruite iZimbabwe, niyazi ukuthi ngubani? Yonke lento i-affecta bona, yonke lento izo-affecta bona. Yabona i-Alex ihlongoza ukuyongena ngala kuSentini, meke yaqala eMelrose, yakhuphuka ngeRosebank, yayongena eSentini emahhotela, thousands and thousands of Zimbabweans bazolahlekelwa umsebenzi, nge bazolahlekelwa umsebenzi. So since bona benamaphepha, iningi labo linamaphepha, right, kubona it's easy to go home. Bahleze bama up and down, bema kubo, bebuya njalo, bayagoduka nini nini, bayagoduka, abaxakekile futhi ngaleyo ndlela. Bazowalungisa vele, bazowalungisa amaphepha. Uyakhumbula ukuthi phela ugovernment vele uyabadinga la, akuyena obaxoshayo, uyabadinga ugovernment. Ithina mphakathi esixoshayo, angithi? So bona eventually amaphepha bazowathola laba abangenawo. So bengicabanga nje bakwethu ukuthi yindaba iZimbabwe, since yowomakhelwane, iyona ebenefita kakhulu la, ba-comfortable la, abanye bazalelwa la, abanye bazele iy'ngane la, iy'ngane zabo zila, zifunda la, nabo bafunda la. Mawuqhathanisa iZimbabwe neSouth Africa, it's like iZimbabwe ngathi kubo la eSouth Africa, the way they are so comfortable la. So kufana nekubo ikhaya-ke, uyalithanda la uhlala khona. Yebo, bonile ngokuthi bavumele ukuthi abanye abantu bafike bazoganga, bona bangasidefendi kubona. Manje kunganjani-ke sibanikeze enye i-chance yokuthi okay, abafuna i-community-ke, kuphume-ke ubani bani wakhona ahlalise phansi ama-leaders ethu eMarch and March, basho ukuthi thina siwosibanibani, siphuma eZimbabwe, simisele ngokuthi silwise ubugebengu eSouth Africa, ngoba thina eSouth Africa ila sisebenza khona, eSouth Africa ila sihlala khona, eSouth Africa ila sidla khona, nasekhaya asamukelekile. Njengoba sihamba nje manje, iy'ngane esikoleni kuzokwenzakalani? Ngoba sekuwuJuni, uyabona, sekuwuJuni. Akuthina esiruna i-country, siyabazi abantu, kodwa nathi senza iphutha ngokuthi sithulile, abantu baganga phambi kwethu, right? Nayi-ke indaba-ke, Jesus Jacinta, sithi thina sesicela ukuthi iy'nsizwa ney'ntombi. zaseZimbabwe zisebenzisane nawe ukulwisa ubugebengu. Sizohamba siyokhomba eYeoville yonke le mizi ehijackiwe. Sizohamba nani siyonikhombisa yonke le mizi ehijackiwe ko-Kempton Park, imizi ekuphekwa kuzona iy'dakamizwa, imizi okuyiyona ethatha iy'ngane iy'valele, amaloji aqwayizisa iy'ngane. Sizobe sihamba nani siyiZimbabwe sinisaphotha nina ma-South Africans ngoba e-South Africa sekufana nasekhaya. Yila sidla khona, ila sikhulele khona, ila siphila khona. Nobaba noma babephila lapho, nathi sasiphila khona. Kufana nasekhaya. Sesilenzile-ke iphutha sokuthi siyibukeyile-ke i-West yehla yeza la, sangasaphotha. Siyaxolisa ngalokho. Sesicela ukuthi sisebenzisane nani-ke manje ukuthi sihambe sishutha down zonke lezi iy'ndawo, siyazazi thina. Ekubeni bayazazi vele, ngeke ukuthi abazazi, zaziwa yibona. Siyazazi-ke lezi iy'ndawo lezi. Sizohambisana no-Metro, abantu bakagesi, SAPS, sihambe singena kule y'ndawo lezi, kuhambe kushutha down wonke amaloja lawa ney'nyokanyoka avalela iy'ngane, imizi ekuphekwa kuyona iy'dakamizwa, Yeoville, Hillbrow, siyoshona phansi ko-Bertrams, sibuye lapho, sibuye nge-Kempton Park, Kensington. Sizobe sihambisana nani. Nabanye abaseDurban nazo iy'nsizwa ney'ntombi zizonijoyina nihambe nishutha down ini ipoint. Lokhu kuzonisiza ukuthi isheshe niyiqede le process. Nithi niyaqamba niyavota. Injani iprocess yokucleana we-country isiyehlile? Or you are done or almost done. Ngi-wrong ngokucabanga kanjalo? Ngibona engathi usizo siyalidinga. Angifuni ukungasho. Ngibona engathi usizo ngiyalidinga, siyalidinga because le big five le ayi ayinyakazi. Niyabona Somalians, Ethiopians, obani laba abanye? IBangladesh, angazi izinto ezinjalo. Niyababona labo. Ingoba banabo abantu ababaphushela ngemuva, abahlohlayo ukuthi enzani ukuthi, enzani ukuthi, ne. Yebo baney'tolo nani nani. Bahlulwa into encane. Fix immigration status, register ibhizinisi, khokha u-SARS, qasha ama-South Africans, qhubeka nebhizinisi lakho, simple. Leyo nto bona bayi-community-ke bona. Yabo lo 5 million okukhulunywa ngayo, bona bayi-community enkulu kabi. Labo 5 million abakhulunywa yabo, it's nothing kubona. Into esiphatha kabuhlungu ngabo ingoba bona badla imali la bayihambise, thina singatholi lutho. Uyayizwa lonto? Bona badla imali la bayihambise, singatholi lutho, unlike omakhelwane bethu abathenga la. Bastokha la amashop abo, igrosa bayithenga la, ifurniture bayithenga la, i-building materials bayithenga la. Uyabona? So bona nje bayalutha, balutha imali la, balutha imali yama-South Africans bayiposa. Abafuni ukulungisa leyo nto. Simple thing engathatha ngisho ukuthi u-one month uma bene-immigration lawyer egrand, ne? Futhi kuzoshesha because i-crisis phela lesinayo, i-country sine-crisis. Uyayizwa leyo nto? At the same time, the more besheshisa ukulungisa leyo nto, nathi sisheshe siyayibanga i-economy yethu. Uyabona? Because makudelaya kwayinina maZimbabwe nizolamba, masilamba thina nani nizolamba ngoba nani nidla la angithi. So at least oyedwa wethu lapha ezansi akabe njani? Oyedwa akabe ngconywana, akangantengantengi because nathi irandi lizotenga. Angeke sikufihle ukuthi economically lokho esikwenzayo kuzosididisa somewhere, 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 ukuze kungapheli iy'nyanga ey'ningi kungangeni imali, yonke into on hold. Sidinga amasosha, sidinga iy'nsizwa ney'ntombi, sidinga amasosha guys. Akuyiwa koliwa, kuyakhonjwa kushutha down, kuyakhonjwa kushutha down. Sibancane, kufanele sihlukaniselane, abanye kufanele baye eCape Town, abaye kuphi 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 kuphi. Ngiyabona? Siyalidinga usizo vele na-apartheid saphuma sahamba sayofuna usizo. That is why nakhona sanibiza sesi-right, saninika amaphemithi, sathi wozani ngoba vele nasenisisizile. Kodwa leyo kuhlala ama-documents engekho, ayike singeke sisakwenza lokho ngoba abantu bayaganga bangatholakali.